Nazo ngizoholela kabili ke kulenyanga ngoba nina noholelwa yimini ukuthi nathi noholelwa yimini nina ngizoholela kabili ngoba wena right letha mina ngedwa letha ngedwa brother uyakhanya into yakho right brother ikwamile la bekwamile la brother hey I'm a fees mdas inkinga mdas and as fast mdas nika lam sazosishiya class ngizokufundisa kancane Inkosi yangisa mdas I had to repeat mdas vas sazosishiya class ngizokufundisa kancane Inkosi yangisa mdas I had to repeat mdas ngihlangane nengane mdas yenza teaching mdas bengiye library mdas nika lam ngavele ngathi Hey, a student and his book were working in the second semester. Hey, well, Lily. Hi, ubaba yini? Yeah, ninabasakaliasha. Nizoye ukukhotheka lapho ngifuna wathine wonke lamawindi one by one. Wabe. Hayi ngiyalingwa ngisehlane nayi mhlolo. Ubani ovumelele imoto uthi ipake la? Umina ngedwa onemvumo yokupaka kule parking. Abangilinde ngize ngithenga imoto. Hayi bapaka yonke iklepa la. Yes sis man, bazongonela usuku ngifika nje kuseni. Bapaka nezikorokoro benjalo amabhantama, hayi namaloyi loys. Yini laba ipakile? Hayi kuliwa nami phela manje. Yini le ngibona ngamehlamba? Ubani obhala uDabi House emzini wami? Akuliwa nami. uDabi House wakuduka yini lo? This is a ghost house. This is a ghost house. Lento fangize ngisho kangaka. Hey kukwami la man SS. Ha man, ubani o-approve lento? Inamathele. Shit. Kancane mnumzane. Uphuma apha la ngaphakathi ngoba ngine-show ukuthi awuyena umfundi nayele ihofu leli lentshebe. Ngiyasebenza la ngi-security. Uyi-security? Uqashwa ubani? Ngisebenza lapha mina. Ngisebenza ebusuku. Ngemvumo kabani? Mina ngisebenza la ubani wena? Hey, awungazi mina? Angikwazi. Awunayi mihlola sukani nomadoda. Hey, awuyazi ighost? Indoda eyafa yaphinde yavuka yabuya kwalilithe labafazi. Kwathiwa unayi ighost u150 bars owangcoba amadoda eminka pha. Angikwazi. Ubani wena? Mina ngumshazi ngaloyishada ngamaqhoboza zamadoda umathi umsuthu nongena. Angikwesabi mina. Hey, nama ngosabo ndoda. Singaqeda manje. Mina uma unenkinga njengamanje. Hayi usho uma unenkinga. Unenkinga ngani? Unenkinga phela singayilungisa manje. Hayi, uzosindela ukuthi ngoba kusayisekuseni. Anginendaba nalokho mina. Ngizongena. Ungaphinde futhi umbuze leyo nto leyo. Imake, ngingangeni ngaphakathi ngoba ugade ebusuku, wena bugade ubani? Bekigade mina. Yes. Bekigade mina. Uma unenkinga ukusho. Angikwesabi. Koninte off. Ah, fuck, isukesi. Fuck it. Aya kuona uamlo. Awuwona umbhedo wami lo. Sengishintshe lo, awuwona umbhedo wami lo. Awuwona. Kukhumbula ke la. Hayi. Angikwazi ukuphupha ex. Sengaphupha usiyamthanda. Lo shintsho.
awukwazi ulala uphile angeke ujoshisa angeke So traffic course from now on the same day correlation with the one. Ziyanukisa amasimba lezi zinto. Yes, sidla ama-nucleus every day. Hayi. Kunini kangikhuza lento? Umthetho wami angizwakali kuleli res. Umthetho leli res abeza ukuthi kukhale sami isicathulo la. Kunini kangikhuluma indaba yama-under aneke bathroom? Yami ngihlale bakhuza ngaleyo nto ngithi uNuku. Hey, shuta sizwa ngempela le ngane. Hey. Hayi, no. Wait. Ngiyayazi le voice. Hey, wendoda. Awuvule la. Manje ngiye ukubeka inkululeko yami ngiphumele wena. Hey, inkululeko yani yona leyo? Phuma, inkululeko yamasimba, phuma. Yazi kukunenkinga la, ngicela ungitholele yodwa ama-andithi ayikho. Usufuna ukusindaba ngawo futhi. Bona wena bezogcina ukuneka la. Ya. Hayi. Awuyithethe. Hayi ikhulupela ke lezo singa mpela. Ngcobo. Ube wayini? Ngiyafunda mina la wena. Uyafunda? Uza la wena. Wavela wazongifaka emasimbeni ke futhi. Ubekwa yini la Ngcobo? Angithi mina sengenze PhD kwi-Law and Security in Therapyology, i-PhD yakho. Ngcobo nasemadalajudiyeni ayikho ikhoze njalo. Uzonzani kaNgcobo? Undercover. Ikona usindaba ngeandi ngoba vele undercover. Into zokuba undercover into zami. Nami ngi-undercover. That's why ngicomplaina ngama-under. Kahle lento under ayivumeli-ke iyenze undermine umsebenzi. Yeah. Ungangitsheli Khumalo ukuthi kungenzeka ukuthi si-assign i-case eyodwa. Imali.
Mina ikhayise engize ngawo la. Kuthiwa kunomeshent omkhulu okuyena odlala lonke le video odayisa insaba. Khumalo sisekhayisi layodwa Khumalo. Again. Uyabona ke Khumalo kuyomela sisebenze ngokubambisana. Akukho ukubambisana. Wena awungazi nama ngikwazi. Cha phela sibambisene ngakho ukuthi asazani. Asazani impela-ke. Wena uphusha imishini yakho, iphushe yami. Inkinga mina senginawo umkhondo lento inokunuka la ngeflow engaphezulu. La ngaphezulu. Hayi phela cha sibambisene okwami lokho. Asihlukane ngendlela. Njengamanje ngiyaphuma ngishona le, wena phuma ushone le. Ayikho phela indlela eshona le. Hayi uzobona ukuthi wenze njani. Oh, Sphe, shaya, ngithize kuthuthe kuphiye ekhaya. So you just don't knock, you just walk in. Usuzudayile inwele ezimhlophe, ufuna ufana nabo labelungu obusuqalile vele ukhulumisa kwabo. And what's with you and airports all the time? Airport at school, airports when you're showering, airport when you... What? Why are you always wearing airports? Usuhlanganaphi-ke wena lapho? Nah, dog, I'm just having a bad day, dog. Indaba. I lost my favorite underwear. Hawu bazi, ukhaya le-under futhi eyakudala ibisikubitsha le-under wamlahla nini ubudoda bakho. Usungaze ukhale le-under leno-V isikana mdidi leso uhamba ngaso la e-race kube ngathi ikhoyi enzingelayo. Ungakhali nje ulokhu ukhala la uthi hey, lost my underwear, amazimba la futhi ahlanye ekhanda lakho. No, but it's my favorite. Ngavele ngajinga mntasi, ngathi ngizokhipha mntasi, imali ingenile mntasi, fakwa nasifasi mntasi, okay isese semall mntasi.